Sanibona la ekhaya. Haleluya. Hayi siyibongeni inkosi. Le video le engiyenza la ibalekile. Izokushiya unolwazi uma ngabe uwumculi. Izokusiza le video. Usafisa ngelinye ilanga ukuba umculi. Izokusiza le video. Umlandeli womculo. Izokusiza le video. Sine understanding yo music kaMaskandi more especially wena mculo engiwaziyo engikhule ngawo ngawudlala futhi yabo, so ngiyawazi nje kakhulu. But ke kwesinye isikhathi kukhona into eyisiphiwo, into eyisiphiwo sakho nento eyikhono akufani. Kuyenzeka ube nekhono lento ube very good ukuyenza kodwa ingaphumeleli ngoba yisona isiphiwo sakho, bese kuzoba khona umuntu oyenzayo nje kodwa obonayo ukuthi yazi khona umuntu oyivukana owenza kangcono kunalowa, kodwa lowa uyaphumelela, yonke into athi uyayenza iyenzeka nje iqhubeke iye phambili ngoba iziphiwo kuyena. uNkulunkulu umphele lokho emazweni ukuthi uyophila ngakho, noma ngabhimba kanjani noma ngangenza kahle uzophumelela ngoba vele yona into ayiphiwe ukuthi yena emhlabeni uzophila ngakho, yabona. Bese kuzoba khona ikhono, umuntu very talented entweni, yabo, very good, uyenza best kodwa uthola ukuthi sometimes good but akaphiwanga yona, yabo. So isiphiwo nekhono kuyizinto ezithi ayingafani, yabo, ayihluki. But one thing you must understand ngomusic ukuthi you can't expect manje ukuthi ungafuna ukucula into eyayiculwa uMgqumeni noMuhle ngo-2006 bese wena ufuna ukuzoyicula ucabanga ukuthi izoba relevant kule generation yamanje, yabona. So uma uwumculi kumele ube innovative. Ukuba innovative kusho ukuthi you must come up with something new, qhamuka nezinto ezintsha. Kuba inkinga uma ukuthi uyalingisa, yabona. Uma ukuthi usalingisa uMuhle Khuzwayo, usalingisa uMgqumeni, vele uzoba limited ngoba uMgqumeni waphela ngo-2009, angithi, yabona. So should nawe uma umlingisi uzomlingisa ukuphele la kobani ngo-2009 ngeke usakwazi ukuyi-improve isitayile sikaMgqumeni, ngeke usakwazi ukuqhubeka naso, uzolokhu ubambele lentweni yango-2009 ngathi manje seku-2025, angithi, yayibona leyo nto. So that is why ubona abaculi abaningi ngazi ukuthi bebepopular ngaphambilini, basaqhubeka basacula ngendlela bebecula ngayo manje, but umculo wabo ngathi uyahlehla, ngathi ubuyele emuva, ngathi akusaqhubekeki. It is because they are failing to change with time, angithi, yabona. So mawenza lento le isho ukuthi you must change with time. Ngesikhathi sishintsha nawe sishintsha, because i-generation ephila manje ayisafani ne-generation yethu ngalabo 2005, angithi, yabo. Umculo kaMgqumeni usamnandi namanje kithi, but uma ungathatha omunye umuntu nje, yabo, uzothola ukuthi akasezwa kahle, uzwa kahle uma fika izolo because i-generation isikhathi, yabo, lesi kusona manje. So abaculi abaningi they are failing to change with time, bayahluleka ukushintsha nesikhathi. Uma ngathi uyanakisisa kahle, hamba uyobuka i-album kaMgqumeni yabakwethu yokugcina esihloko sasithi Umfula Ongashi, uyiqhathanise nabakwethu laba babethi niyakhonkotha zinje, uzokuzwa umehluko ukuthi uMgqumeni ngo-2009 wayeseshintsha, wayesesuka kulesa style sabakwethu esesidala lesi so nje le album ethi Amafong Kong nale album lena engisho ethi niyakhonkotha zinje wayeseshintsha, yabona. Shothi kwakune transition ekhona lapho, wayese improve, changing with time, okusho ukuthi kube kuthiwa usakhona manje usaphila, it is clear ukuthi ngabe umusic wakho usukwenye level, ngabe uyakwazi ukuyi-improvela yona into yakhe ngoba into yakhe wayengalingisi umuntu. But abantu abamlingisayo ba-limited, most abo uma unga-check manje abantu abasalingisa uMgqumeni bayaphela, into yabo ayisayi phambili, ngiyabona, because you can't expect into yayenziwa uMgqumeni ngo-2008 ukuthi sengaba relevant manje, because isikhathi siyashintsha, nawe you must change with time ukuze into yakhe izoqhubeka iye phambili. Uma ungabuka futhi uMgqumeni, check uMgqumeni wokugcina i-autograph, umqhathanise ne-jukebox, umqhathanise ne-magic, uzokwazi ukubona ukuthi lo waMgqumeni we-autograph uhluke kakhulu. Shothi uMgqumeni waseqala futhi eshintsha isitayile sikaMgqumeni, yabo, esizisa kwenye level. Ngoba nakhona futhi mangathiwa ubheka i-SMS uhambe iqhathanisa ne-album kaMgqumeni mhlambe Tomorrow Morning or Adore, uzobona futhi ukuthi uMgqumeni wayehlala ngokusi-improve isitayela sakhe over time, waye-improve eshintsha
eshintsha nesikhathi. Uma ungabheka nakwamanye ama-genre oprofessor basekhona manje, but bahlulwe yini, they failed to change with time, bahluleka ukushintsha nesikhathi, yaphela irelevance yabo, yabona. Kunabaculi abapheliwe, kunoCleo ababedominathile basekhona, but they failed to change with time. Angithi yabona, uma ungathiwa uyanakisisa manje ubuke uDlala Thukzin, uma ngabe fika uDlala Thukzin mayefika ubeshaya igqomu, but elithe ukuhluka kodwa liyigqomu nje uze ukuthi igqomu, but wa-realize ukuthi no man, igqomu isikhathi salo sesiyaphela. Angithi yabona, ipiano liyadominate. Wenza njani? Washintsha, wazama ukusi-improve isitayela sakhe sangasaqondakala noma sisayigqomu noma sesiyini. So that's what I'm trying to say. Kunabaculi manje nibahloniphayo, sekusele igama niyabathanda, but ukuba relevant kwabo kancane kancane kuyaphela. Ngisho ngayikhipha ingoma ngeke sakwazi ukukhipha ihit ezomatcha istandard sikaMthandeni, yabo. Ngeke usakwazi ukukhipha ingoma ezomatcha istandard sikaMthandeni. Ingakho ubona labo baculi laba bebi kakhulu, ubona ngathi bahlula uMafikizolo manje, ubona ngathi bahlula ngisho uKing Nuba-ke manje-ke. It is because laba they are, you know, i-transition, bayashintsha nesikhathi. Umculo kaMafikizolo uhamba nesikhathi lesamanje, uyabona. So ungasho mthi uMafikizolo kacula uMaskandi igxeke into yakhe, but kuyena it is a business. Uyi-artist, u-understanda isikhathi lesesimanje, angithi yabona, bese yashintsha nesikhathi. OMdumazi ngeke basaba relevant manje, oMdumazi oDlubheke ngeke basaba relevant, oDlubheke manje. Naye lo mfana kaNondindwa lona wakubuka Dlubheke, uMaskandi awushaya uMaskandi nje impela, but una lezo ingoma nalezo nje uMaskandi oDeep, ngeke sisashaya amamiliyoni ngalezo ingoma, ngeke ungafa. Ngeke ushaya amamiliyoni ngaleyo ngoma, kuzobe la amamiliyoni afosiwe, yabo lawa afoswe ngenkani kuthiwa V1, kuhambe kubhalwe emagroupini nakuphi kuthiwa V1 ashaya imiliyoni. Lelo yimiliyoni nje lelo-ke elikhenikiwe elikhandiwe, yabo. Uma umculi you must change with time, improve. Kodwa kuzoba nzima uku-improve uma ukuthi uyalingisa, uyi-actor wena, usa-act uMgqumeni, usa-act uMuhle Khuzwayo manje kulesi sikhathi. uMuhle Khuzwayo udlalwa yithi manje, uMuhle Khuzwayo. OMahawukela badlalwa yithi ngoba thina sisawu-understanda lo music wangalesa sikhathi. As much as sesikulesi sikhathi, but siphilile nakulesa sikhathi sawu-understanda lo music ngalesa sikhathi, so sisawazi. So uma ungasuka manje ngempela ukuthi uthathele ingane lezi ey'khula manje uthi udlalela uMuhle Khuzwayo, izovele ingamzwa nokuthi uthini nje, yabona. Ivele ithi uMaskandi udlalayo, uMaskandi obhorayo, angithi yabona. So ingakho-ke uMthandeni engathi abaculi abaningi uyabahlula, futhi usazobahlula, because uMthandeni is changing with time, yabona. And uMthandeni is usazoqhubeka futhi ashintshe nesikhathi, kuqhubeka kuya phambili. You can't expect ukuthi in the next 10 years uMthandeni uzobe esacula lento ayiculayo manje. Usazoshintsha because as isikhathi sihamba, isikhathi siqhubeka siya phambili, kuzobe kusho ukuthi naye kumele ashintshe. Kuzobe kumphaqa ukuthi kumele ashintshe, because lezi ngoma lezi ezihlangisa abantu manje ezishaya 30 million views njengamanje zizobe zingasekho relevant in 10 years from now. Zobe sezi-relevant kithi esiphilile ngaleso sikhathi sayi-understanda, but umuntu ozobe na 15 years ngaleso sikhathi, 16, 17, 20 years ngaleso sikhathi, uzobe engasayi-understand le ngoma yegusha, uyabona. Uzobe seyizwa nje ukuthi kwakuyingoma sesiyincoma thina, athi uma yethi uyayilalela. Nami-ke ngithi uma ngihlele ekhaya ngizwe ubaba edlala uMxosheni, ngiyazi uMxosheni noMashalela noma yini khona lokho, ngimuzwa ubaba ukuthi le ngoma uyayiphila, uyayizwa. Kodwa thothi mina angiyizwa nje into edlala baba. Sehlala kahle eGoli madoda alisekho dlame, wonke umuntu seyabona ukuthi kwakungamabhunu awayebodla uzame eGoli, sezihlalela kahle eGoli. Uyabona ukuthi you can't expect ukuthi ngabe wena usathi usafuna ukucula lowo music manje. So artist ngakho ngithe le video le izonisiza, you must change with time.